ukufa ngoba konke ngaphansi komthuzo welanga kunesikhathi sawo. Isiqalo kuphila kanti isiphetho ukufa. Yathi konke khuluma ngo eshisa enjalo amaseko ungakusawapholisa. Umbalisa ongwaka izakhanezisho inhloso ukuthi begcine bekuzwile. Ngafikelwa umunyu zahlengezela iziyebezi mina zakhala isifuba. Ngizibuza mina bazongizwa kanjani bahlula ukulalela abazali bahamba ngeziyalo zabangani. Namhlanje abafundi bayingosana esikoleni. Abaningi bakomumitha namhlanje baphethe izingane zikazibili. Abanye baqinile ezikhambile izikambalo kanti abanye babenzi banjidamisi. Kanti izidakamizwa ezidla bona. Abanye baleka babanjani emathuleni emalibeni babethi bafuna impilo esheshayo. Ancipha amathemba phila kwabesifazane. Ngabese ngithi mina nawe sibhekene nenqwada uzamqola wanamhlanje awusafani nowasemandulo. Mebewuhlola ababonayo bathi uhlanganise imithandazo yamakhono aguqa ngamadolo athobisa amakhanda ngomthandazo anikela umndaba. Kepha imithandazo yabo yagcina ingaphendulwanga. Ngathi-ke nawe nozamqola wanamhlanje awusafani nowezolo. Mebewuhlola ababonayo bathi uhlanganise imijuluko yamadoda asebenza kanzima ngesifiso sokubeka isipho etafuleni kepha impilo yagcina ingashintshanga. Hey ngoba lana kunamathuba amahle enagcina ngawatholanga. Ngikhuluma ngale ngane zangcina zingafinyelelanga esikoleni ngokubatha amathongo sisencane. Namhlanje lijika nelanga liphuma lize liyosilatha kulini. Yithongo lagcina ngokuwasebenzisa lagcina lingabasisebenzelanga. Athi-ke mina la yona amathuba amahle mina enagcina ngiwafihlanga. Ngikhuluma ngalezi ngane zagcina zingafinyelelanga emhlangeni. Amahubo amnandi sagcina zingawahubanga. Ngokufika emhlabeni sesilindelwe ngamathuluzi okuphakela inkanuko. Ngoba mina uye wangihlafuna unembeza waze wangicaba amathanga. Uma ngingena ekhaya ngingaphethe plastiki ngathi uma ngingena eqibeni ngamshaya ngiphindelela uva. Uma ngibona emva kwensika ikati selizakhele ikhaya elinemfudumalo kodwa dhewethu ngibona indlala ibhala ebusweni izembatho zixoxa indaba ngingabuzanga. Ngathatha untengezi ngaqonda emsamu ngesifiso sokushweleza wabhabhumula unomaxhegu isalukazi sami esingizalayo. Sithi-ke mzukulu okwenzayo sekufana nezelethe ukuthela amanzi ngemhlane wedada idlozi lezokulathela mntazane udla imali noma osha kwantoma ziyaduma. Ayihlabi ngakumisa kusho omunye efuna ukutshela abanye ngendabuko yakhe umndeni wakhe. Wathi-ke thina sifana nehlathi uma usibukela kude sihlangene kodwa uma usondela isihlahla nesihlahla sizimele kanjalo-ke umuntu nomuntu uzimele. Hey ngoba nina ave nibahle nifana namathuna amahle apendwe ngembala emihle kodwa ngaphakathi-ke ngiyanazi. Ngale nkonzo ngigqilaza ngithakathi sekudluleke abathandazi. Igama-ke nginguthabane yimbongi eyakathusi yasithi inkonzo salusuthula mbongi ngobuciko bakho.